Funda encwadini yeVangeli likaLukas chapter 24 from verse 13. Bheka-ke ababili babo babehamba ngalona lona lolo suku beya emzaneni othiwa i-Emmaus. Babekhulumisana omunye nomunye ngazo zonke lezo zinto ezehlakaleyo. Kwathi besakhuluma bebuzana, uJesu uqobo wasondela wahambisana nabo, kepha amehlo abo ayesebambekile ukuba bangamazi. Wathi kubo, zindaba zini lezi enikhuluma ngazo omunye nomunye na? Base bema benyukumele, omunye nguKleophasi igama lakhe, waphendula wathi, wena uyisihambi neJerusalema, ngowedwa uwe wedwa ongazi izinto ezenzekile. Wayesethi kubo, zinto zini lezi? Bathi kuye, ngoJesu waseNazaretha obenguprofethi onamandla ngezenzo nangezwi phambi kukaNkulunkulu nabantu, ukuthi abapriste abakhulu nababusi bamkhaphela ukuba anqunyelwe ukufa, baze bambethela esiphambanweni. Thina besinethemba lokuthi nguye ozakuhlenga u-Israyeli, kodwa phezu kwalokhu konke sekulusuku lesithathu lezi zinto zenzekile. Futhi nabesifazane abathile bakithi basithusile uma bebuya ethuleni ekuseni, ukuthi abamfumananga, bafika babona nombono wezingelosi ezithi uyaphila. Nabathile babakithi baya ethuneni, bakufumana kanjalo njengokuba beshilo abesifazane, kodwa yena uqobo abaze bambona. Wayesethi kubo, O nina eningaqondiyo nenilibele enhliziyweni ukukholwa yilokhu konke abakusho abaprofethi. UKristu ubengamelwe yini ukuhlupheka ngalokhu aze angene enkazimulweni yakhe na? Wayesethathela kuMose nabaprofethi bonke wabachasisela embhalweni oqondene naye. Base besondela emzaneni ababeya kuyona, washaya sengathi udlulela phambili. Bamncengisisa bathi, hlala nathi Nkosi, ngokuba sekuzakuhlwa nemini isiyadlula. Wangena wahlala nabo. Thandwa zami, kunezinto ezimbalwa engifisa sikhulume ngazo. Bheka ababili bahamba ngalona lolo suku. Yangithinta le ndaba yokuthi bashiya iJerusalema. Wathi uJesu efa, bathatha isinqumo sokuthi sebeyahamba. Khona abantu okwathi makushona uma, ubaba, ugogo, umalume, bagcine ekhaya engcwatshwa. Abanye bathatha isinqumo sokuthi angisabuyeli. Abanye baxoshwa, kwathiwa obesihlanganisile useshonile. Abanye akulindwanga, kwathiwa ekuseni sesiyongcwaba, kwathiwa nawe usale usuqoqa into zakho. Abanye abatholanga nethuba lokuba bayithathe izinto zabo. Abanye, when somebody died, a part of them died with them. Kwesinye isikhathi uyaye kuma status, umuzwe umuntu ethi, "I so wish ukuthi ezulwini benama visiting hours." Kwesinye isikhathi you so wish ukuthi ngamlalela esaphila. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu akanqeni ukuthatha udondolo lwakho, umuntu obumphilela. Khona abanye abantu esemasikhula sathi inhloso yami ukujabulisa uma, ukujabulisa ugogo, ukujabulisa umkhulu, ukujabulisa usibanibani, and uNkulunkulu abathathu makabajabulisi ngendlela okusafisa ngayo. And so yonke into nayo abantu bayakubongela, abantu bayakujabulisa, kodwa kunalesi sikhala esithi ongabe ujabula more than bona akasekho. So you realize ukuthi a part of you died that day. Lamadoda ayashiya iJerusalema because iJerusalema reminds them of the pain and the hurt. Wake wamthanda umuntu, wakushiya, wadlala iculo lenu owawulithanda, walizonda. Khona leli culo elithi, "I hate it that you are happy without me." Lamadoda ashiya iJerusalema because enhlizweni zabo kunobuhlungu obujulile. Wakwahlala nobuhlungu abanye abantu abangazi you are going through it. You smile as if everything is perfect, but deep down, every day, every night, inhliziyo yakho ayinakuthula. Ayangithinta namadoda uma ehamba, ahamba emabili, oyedwa uCleopas, owesibili asimazi. Balendleleni bayakhuluma, bayabuzana, noJesu uyasondela, uhambisana nabo, kodwa abamboni. Have you ever been so engulfed by your own pain? Wakwashonelwa yingane, wahlala kwi-pain yokushona kwengane and neglected the rest. Have you ever gone through pain, guilt, frustration, and you couldn't live, you couldn't get out of bed, you couldn't do anything because you were swallowed up by your own pain, by your own sense of guilt, by your own sense of failure? And so lamadoda ayakhuluma ewodwa, ayabonisana, ayabuzana, and uJesu usehamba nawo kodwa wamboni. Khona omunye umuntu who's been through a rough patch empilweni, omunye umuntu. who's gone through painful experiences emshadweni, in relationships, even noma uthando seluphambi kwakhe, akakwazi ukulibona, because he believes that every man or every woman is a cheater. Umuzwa umuntu ethi, "Better the devil you know than the one you don't know." But how do you know the next one is the devil? Could be God in front of you and you will not know. Yangithinta le ndaba, bahamba naye, abamboni. Wake wemuzwa umuntu, umzali, kuthiwa usemotweni, angene emotweni, ahlehle ngemoto, ezwe ukuthi gqu, uma ema eyobheka, you just rolled over ingane yakho. Lilodwa igama, ubengayiboni. Bangaka abantu we have heard ngoba sibabone. Bangaka abantu in our lives, in our relationships, esikhulume nabo, esikhulume ngabo, esenza izinto ngoba sibabone. Yamuzwa umuntu ngesiZulu ethi, "Yazi usibani bani akangiboni, yazi usibani bani uyangi-undermine, uyazi usibani bani akangenzi lutho." Have you ever met someone who made you feel so small? Have you ever met someone who belittled you in front of your kids? Yangithinta le ndaba, uJesu methi, "Zindaba zini lezi enizikhulumayo? Zindaba zini lezi ey'dala ukuba ubuso benu bunyukubale? Zindaba zini lezi ey'dala ukuba nidangale kangaka?" If you ever experience empilweni yakho, "I used to be happy. I used to be fine until somebody came into my life and I lost a sense of who I am." Wakwamthanda umuntu ngempilo yakho yonke, wakhohlwa wena, wafuna ukujabulisa yena, only to find out ukuthi wena you were never important empilweni yakhe. UJesu namhlanje, "Why are you so sad? Why are you so downcast?" Wake wakhumbula empilweni yakho usa right, waba nomu If you ever been in a relationship with someone who made you doubt yourself? Have you ever been in a relationship with someone who made you believe ukuthi you are nothing and you are worthless? Wakufika uright, wakufika uthandwa, wakufika uhappy, and slowly but surely elokhu ehlehlisa abantu in the name yokuthi uyathanda, in the name yokuthi bayaxhaphaza. Uthe sebasuse bonke, sewusele wedwa, he started chipping on you until you realized without him or her you are nothing. If you ever reach a stage in your life usudla amaphilisi e-BP, ama-sleeping tablets, you go for therapy because you met someone and fell in love and only to be dropped at the next available appointment. Uthi uJesu, "Why are you so angry?" Why do you live impilo owawungeyona? Why you've accumulated new habits obungawazi? Wake wayizala ingane yakho, wayikhulisa kamnandi ngenhlonipho nangomkhuleko. Namhlanje sigijima inyanga nezangoma because ihlangane nentombazane, yathandana nayo, yayifundisa umuthi engakaze namfundisa wona la ekhaya. Jesu, what happened? Kwenzakaleni? Sometimes I sit and I look at myself and I ask myself, "But Thembelani, what happened?" A great number of us can sit down and say, "Ngangenjena." Mina, I could sit, I could tolerate, I could understand. Khona iy'ngane zomndeni zazidla esitsheni esisodwa, zayibolekana amashethi, zayinikezana iy'khiye zey'moto. Kwafika oyedwa phakathi kwabo, abasadli ndawonye, akasamniki ukhiye. Sekufika oyedwa wabahlukanisa. I always wonder ukuthi ukube uAdam akamshiyanga uEva ensimini, inyoka yayizongena yini phakathi kwabo? Khona le principle engiyikholelwayo: if you love someone, don't leave that person too long, because they will soon learn to live without you and they will be okay, and you will never close that gap again. Ungangijwayezi ukuphila ngaphandle kwakho, ungangijwayezi ukuphila ngaphandle kwa "Good morning, how are you, how's your day?" because once wangijwayeza, ngizokufuna, but once wayeka, ngizokubona ukuthi ayibo, kusaphileka, and soon I will realize kahle kahle angikudingi, I can still live life ngaphandle kwakho. UJesu, zindaba zini enixoxa ngazo? Athi lamadoda, uyisihambi yini wena wedwa ungazi? I sense frustration, anger and bitterness. Sometimes kunabantu esibazondayo, siyitshela ukuthi bayazi, kanti abazi. Sometimes kunabantu esibazondayo, sibazonda hayi ngoba nakhu benze kabi, kodwa sibazonda ngoba nakhu besitshela ukuthi they will stand by us. But how will they if nobody told them? Bathi ngoJesu waseNazaretha obenguprofethe onamandla. Lalela, thina besithemba ukuthi uyena ozosihlenga. If you ever had your dreams and your hopes crushed, crumbling in front of you. Kwesinye isikhathi ngiyayimuzwa umuntu ethi, "Eyi, mina sengifuna ukubuyela ngibe ingane." Ngithi mina ngiyasaba ukuba ingane, ngoba if it means I go through all the painful experiences I've experienced, I don't think I will survive. Kukhuni, kubuhlungu ukuba umuntu omdala, because yonke into ibheke wena. But athi lamadoda, these are not little boys. Bathi besithembe konke, bathi besibeke ithemba lethu kuyena. Sekuphelile, sekushabalele. Uyamazi umuntu ngoDisemba nangoJanuwari othatha yonke imali yestokfela, ayoyifaka, agamblishe ngayo, idliwe yonke? You can't survive. The only thing that will help you is to put a bullet through your head and die, because uthathe yonke imali yabantu, wayoyibulala, wayoyidla. All. Nansi seyishabalele. Wakwahlala nendoda endlini, iphuma ifake igown, kube ngathi iyowasha imoto noma iyothenga iphepha, only to realize couple of hours abangani bakho bakuthumelela iy'thombe bizishada. Amadoda lawo. Umbone udaddy egqoke culturally, uyitshela ukuthi vele uyavunula ngoba vele umhla 24 September, kanti yena ubeyogaca egacelwa. Wakwahlala nomuntu okuhlaba ngamathanda. Wakwahlala nomuntu uyitshela ukuthi usashadile naye. Ubone sekungena abantu abasha endlini eseyidayisile. All our hopes, all our dreams esikusebenzelile sakubeka, and I trusted you, and only to go and visit the bank, ngithi they'll transfer imali engaka iye lapha, ithi bank, "But we closed that account 2 years ago, ma'am." Ubuyele endlini sibanibani, ithi bank, "It's a mistake," but aphike, niye bank, i-footage ithi uyena. Athi sibanibani, ngangithi ngizokutshela, ngangixakekile. Bathi besethemba ukuthi uyena ozosihlenga. Okwambona uNkulunkulu akunikeza ingane yomntwana ibe no-18, iye tertiary, ifunde, graduate, isebenze, just before ihola umholo wokuqala ishone. All your dreams bawuhamba nayo, iya-understanda ukuthi ngixakeke kanjani, iya-understanda ama-longs, iya-understanda ukuthi lophahla seliyawa, and njengomzali uthi, "Mntanami, ngcono ngikufundise, wena usuyobheka indlu nodadewenu," and uNkulunkulu ayithathe athi ubhala kahle noma kunje, Nkosi, konke kuhamba kahle. Ngokwabizwa ku-interview yokuqala neyesibili, baze bathi sifuna ama-fingerprints, benza ama-medicals, axoxele ongaphakathi, athi ngiyibonile i-letter of appointment. Ithi iyafika kulona ofanele asayine, athi osayinayo, "Ngiyabona sizoyisayina, but you overlooked this point. This person cannot get this job." Sekwenze konke, sewulinganise nama-uniforms, and only to be told ukuthi, "No, you are the wrong person." Abuze ukuthi ngabe kuhamba kanjani, athi unkosikazi, athi konke kuhamba kahle. Nkosi, lo belithemba lethu, bazosenzela konke. Kwakwaba nezingane, uyazazi ingane, njengomzali uyebona ingane eyenza zonke izinto, and uNkulunkulu avethanda ukusika kwelinonileyo, avedana ayithathe uthi zonke igangile nezibhedayo ifanele ihlale iqhubeke. Wawayibona imali yakho yempesheni noma ikhadi lakho lingantshontshwa umuntu wangaphandle, kodwa ngiqoshamise lintshontshwe yinja eyondliwe wena. Hey, yake yagila ingane, wasaba ukutshela abantu ngenxa yehlazo elizongela wena. Ugiliwe kubo wena ofihlayo, ngoba you cannot afford ukutshela abantu, because if utshela abantu, abantu bathi, "No, it's impossible, uSibonile can't do that," ngoba kakade ubuqhosha ngaye lo mntwana. UJesu kunento angithinta ngayo egcineni, uma esethi, "Nina eningaqondiyo, senilibeleni enhlizweni zenu ukuthi konke lokhu abaprofethe nabakushoyo kwakumele ukuba kwenzeke. UKristo ubemele ukuba ahlupheke, angene enkazimulweni." Mhlawumbe ngifuna ukuyontshontsha kuJohn chapter 4, uma ethi obhala kahle chapter 1 and 3, kwakuswelekile ukuba adabule iSamaria. Khona ezinye izinto ekuswelekile ukuba udlule kuzona ukuze inkazimulo kaNkulunkulu ibonakaliswe. Khona ezinye inhlupheko okumele udlule kuzona ukuze uNkulunkulu akuphakamise. Khona okunye ukuhlekwa okumele udlule kona ukuze uNkulunkulu akusule inyembezi. Khona okunye umzimo okumele udlule kubona nenyembezi okumele uyikhale ukuze uNkulunkulu akutakule, akuhlalise namakhosi. Bathi ekugcineni esezohamba uJesu, "Hlala nathi, Nkosi, ngokuba sekuzakuhlwa nemini isiyadlula." Kuthi angithi, "Hlala nathi, Nkosi, ngokuba sekuhlwile, siyesaba."